Abantu abagida ingoma imvamisa yabo bayawazi amakhaya, bakhile emakhaya. Abantu abagida ingoma bayithumela imali ekhaya ukuthi imizi ngawi. Abantu abagida ingoma baphathekile. Ngeke uzokuthiwa umuntu ogida ingoma akabonakala eGoli eThekwini ulahlekile. Ngoba ingoma yenza into engajwayelekile. Akekho umuntu wayicabanga ukuthi njengoba uMaskandi udume ngokugconana kangaka. Ngelinye ilanga soke sibona uMaskandi beyimbumba beyosina ingoma ngaphandle kokugconana. Iyasimangaza into eyenza kanje ngomeni. Siyayibona kaMaskandi. Into eyenzeka nje ethinta igoso, ethinta inkabi ke manje. Ethinta ama-award ukuthi ke kuveza umuntu ukuthi ubani eqenjini lakhe ukuthi nokuthi lento mcineka inkulu ngendlela esimangaliso plus ngeke akutshela umuntu onomona. Akekho umuntu ongafike manje kuthiwa ushaya umcineka ngempama sekumele umcineka iphindisele. Ngicela siyolwa sonke siyamabhinqa ngoba bayobe beshaya umuntu ophethe ikusasa lengoma noma ikusasa lamabhinqa noma ikusasa lethu. Mangabe ungakwazi ukuphatha ingoma ungakufundanga ungakuncelanga, yiko makuhola ingoma nje akuhlekwa, yiko makuhola ingoma kusinekwa. Nami ingoma ngisamangela ukuthi kwenzakalani, angikayikholwa lento. Sibonga ukulalelwa, sibonga ukuhlonishwa, sibonga ukunikwa ithuba ngoba siyakhumbula masibuyele emuva ukuthi imbokodwe beyaziwa njengabantu abahlala ekhaya abanganikwa ithuba, abaphekayo benza imisebenzi. Kodwa namhlanje siyakwazi ukungena sime nezinsizwa sinikwe ithuba sigibele estage ngale kokukhunjuza ukuthi singabantu besifazane. Mangabe sekukhulunywa ngama National Ingoma Awards, lokhu kukhomba ukukhula okukhulu emkhakheni wokuthuthukiswa kwengoma. Mhlasimbe umuntu akaqale akhombisa ukuthi umuntu ophuma ekhaya elinomthetho. Angiqale ngokuxolisa ingane zakwethu. Ngiyaxolisa kakhulu ngokungazenzisiyo. Kune thiyo obeyilokhu siyiphunga nabafowethu ngoba kufanele uma ngabe sizokhuluma nani sikhulume into esipholishekile. Manje ke abafowethu laba bangamasoka abo babili, mina ngilona isoka. Ngiyaye ngisho into bese belokube yipholisha. Bethi hayi ngesisoka mcineka ungasho kanje. Mcineka ngesisoka ungasho kanje. Manje bebelokhu bengiphundla nakuba sengize ngathola ithuba lokuba ngizoma phambi kwenu. Ingenxa lamasoka amabili engithemba ukuthi ke into engizothi mangabe ngiyikhuluma ngizoyikhuluma sekuyinto ezwakalayo phambi kwenu. Bafowethu ngiyabonga ukubona abaxosheli bebaningi kangaka bephume kangaka kuyinto engasajwayelekile leyo, ikakhulukazi kule season esikuyona ama-elections. Siyazi ibhizi ngendlela ekhona ngakhona uma ngabe uthi udinga abaxosheli awubatholi ngendlela osukufisa ngayo. Ngiyajabula kakhulu ukubona abaxosheli begcwele indlu, amagosa akhona, abaculi abakhona. Ngibonga ukuthi nihloniphe umbono ekuyimani zowuzwa ngokuphelele namhlanje. Njobe seshilo ke umfoka Ngobe nginguxolani ngwasemacinekeni emthandeni kaMaphumulo, isigodi engisakhele kuthiwa izibandle ibandleni. Ngilapha ke emathekeni ngenxa amadlelo. Into esihlanganisile la sihlanganiswe indaba enkulu. Eminyakeni edlule saba nombono wokuthi ngoba singabantu abasebenza kakhulu ngezinto zesintu, abaningi benu balazi igama noma igalelo lethu emculweni wesintu okumculo kaMaskandi. Ngeke umuntu asina phinda ayikhwahlele, kodwa iningi lelapha endlini ngikholwa ukuthi niyaqonda ukuthi uma kukhulunywa ngomlando kaMaskandi noma ngabe ukukhulunywa kuyipi level, ngeke kodwa uzuphethe igama likaMcineka lengabangabikho. Ngiyangithi mangixoka nabantu ngithi mina ngeke ngithi mina nguphethe uMaskandi ngoba uMaskandi awuphethe umuntu. Ngeke ngithi nguphethe, kodwa ekunesiqiniseko sakho ukuthi uma ngabe kukhulunywa ngoMaskandi kwilevel ethize uyosifica isitulo esibhala uMcineka ngemuva. Lokho okusho ukuthi uMaskandi sesizamile nathi indlela thize ukuzama sawubeka kule level ekuyona. Njengamanje
akekho umuntu ongayiqhenyi ngokudlala umaskandi, akekho umuntu emotweni yakhe mayine collection yama CD ongenawo ama CD kaMaskandi. Umaskandi yona ukhona yonke indawo, akona kumlingo lokho kwenzeke ngecontribution yabacoshela abakhona lana, kwenzeke ngecontribution yabaculi, kwenzeke ngecontribution yabantu abanombono ukuthi into ingathuthukiswa kanjani. Sibe sesihamba sesibona ukuthi okay, uMaskandi ngeke usathi uyakhasa, sekuyingane igijimela usuyithuma esitoli ihamba ibuye. Yini njengamanje esasilele emuva edinga nakhona ukuthi le generation yanamhlanje yena ikwazi ukuthi ikhuphule, ikwazi ukuyibeka ezingeni, ngoba into engifisa sikwazi kuyiqonda bafowethu, umuntu umbone ngaba nawo, but ukuba nombono mawungenabo abantu abazowupheka ngoba awunikezwa konke. Uma ngabe ufikele umbono sekufuneka abantu abazokwazi ukupheka bese kuba khona abantu abazowuphaka ukwazi ukudliwa isizwe. Awukunikezwa ke konke, ubona kunamaphupho agcina ingarealizekanga, kunomuntu oba nombono bese ewugcina kuyena athi iphupho lami leli, igcina into ingazange iziyenzeke, ethi uyasaba ukuyikhuluma, usaba ukuthi izontshontshwa, uyasaba usaba ukuthi hayi bazongibangisa kwasha kwacima kanjani, igcine into ingazange iphumelele ngenxa ukuthi ulokho ethi umbono wami. Uma ngabe uNkulunkulu eletho umbono ngawe, kunabantu ke uNkulunkulu azokukhumbula ngabo abazoba seduzana abazowushuka njoba kusuka isikhumba, bawushuke bese kuba into esingakwazi ukuthi isingembatha imbatho ngabantu. Njoba sihlangenekela nganza ukuthi sihlangene ngayo ke into yombono odinga mina, odinga nina njoba nihleli lapho, osidinga sonke kulendlu ukuze ukwazi ukuthi ube impumelelo. Ayikho into eba impumelelo ngomuntu yedwa ngokucabanga ukuthi yena uyazi. Ubukhona benukelani khona ngaloso sizathu sokuzolekelela enganweni ekumele itetwe. Kodwa esingakusho njengamanje ukuthi ingane isimithiwe. Ngicathi ngibeka kahle ngisho kanjalo. Ingane isesiswini. Njobe isesiswini. La endlini ke sifanele ukuqhamuka namaqhinga ukuthi ingane itetwe izale kahle ibe isibonele esizweni. Ingane ke ekhulelwe njengamanje ama awards ongama awards engoma azobizwa ngokuthi National Ingoma Awards. Ake sishayile ihlombe lelo gama lelo nganza kwethu. Iwona mbono ke sihlangene ngawo lo owama awards azobizwa ngokuthi National Ingoma Awards. Kubaluleke ngani ukuthi kube khona ama awards engoma? Noma imuphi umkhakha, uma ngabe niqala phansi nuhlakula nifuna ukuthi uhlabahlose, udinga ukuthi yonke iminxa yakhona nikwazi ukuthi ninese ibe sesiqophelweni lokwazi ukuthi ikwazi ukubasebenzela abantu abangama participant kuyona, njengawo amagoso okuyiwona asengomeni. Njengoba emculweni nibona umculo unayo yonke into, umculo unama festival, unama awards, unanezikeshe ezidlalwayo ngawo, umculo uphelele. Kodwa uvenanga umculo waphelela, kwaqala kwakhona nje abangabahlabeleli kuphela, bahamba ke into yanyuka yaze ofika ezingene egcinise kulona njengamanje. La kwingoma sifike saqhamuka nombono owengoma okuthiwa ingoma kazwelonke. Ivision yakhona ke niyayazi, kodwa into yayithi akukhandwe into ke njengamanje ozothi mangabe usekhaya ukhanda inyawo ezithize bese uthi hayi lezi angingayishayi kakhulu ngoDisemba ngofike ngiyishaye kuyibalazwe elisezingeni likazwelonke eThekwini. Lezi nyawa ngiyifihle ngifuna bayibone ngomhla kabani ngoba eThekwini kunesigcawu la okuzothi isigcawu esuke isigcawu sezwe lonke lengoma. Ingoma kibe nenhlahla ukuthi ke isinesigcawu esiwu national. Noma ingoma ingakhona ngakini bekhona ngakithi, kodwa kusuke kungakapheleli uma ngingakafiki la ekusuke sekuhlangene khona izifunda zonke zizokwazi ukubonisa ezweni ukuthi
ngapha kamaphumulo ingoma sisina kanje emahlabathini kwenzeka kanje ayisingawuntshontsha lo washuna semahlabathini sihambe sowushanga kithi ngoDisember ingoma ke isihambe yakhandwa yaze azofika lapha ekuthenini kube khona into esigcawusayo okuyisicawusi kazwelonke njengoba kuthiwa ingoma kazwelonke yahamba ke yaze azofika ekuthenini manje uma ngabe si serious ngokuthi ingoma asidevelop sahlala phansi namadoda lawahlela eceleni kwami ukuthi no akukwazi ukuthi phela bese kuphela kanjalo kufuneka ukuthi ingoma ibe nama awards ayo angawona umculo okungama awards engoma ukuze sithi bafowethu njengoba sihlelela endlini ngoba sonke nje basihlelela si generation edlulayo igeneration ofika emva kwethu ayifici kungenani sesenze u50% wokwazi ukuyidevelop ingoma ngokuqhamuka nembono siqhamuke nembono othi akuthi makwenziwa ifestival kube khona ingoma u2 3 ezokwazi ukuqashwa ihambe yoperforma angingathi amahlangene amaciko ahlukene ngokuqashwa aphelele onke kodwa ingoma ingabibikho ngicabanga ukuthi achievile lokho kuma festival akhona njengamanje ingoma nayo siyabonakala njengento ekumele iqashwe kukhishwa imali bakwazi ukukhokhelwa akuzoba lula ke into mawiqala ngoba kubilula asikhumbule ukuthi sisuka ekuthenini ingoma biyibonakala njengento engafanele imali akekho umuntu obecabanga ukuinvesta imali engomeni ingakho obaba bazizalayo bayisina ingoma baze bahambe emhlabeni bangazi bathole ngisho uzukwa ukuthi ingoma kube khona uma ngabe bezocula kukhisha imali banikezwe imali kuthiwa nansi imali eyisamba semali wozwane nizodlala into eqaleke ngesikhathi segeneration yini into eqale manje amagosa amadala nwazile enikezwe imali kwingoma kazolonke ayeshelo wona khona igoso nje lakaXulu eMelmoth elathi laqala ukugida ingoma ngo1962 akaze athole ngisho 1 rand ngayo uyaqala ukuthi athole imali into le eyenzeke ngesikhathi sokuphila kwethu ekumele sikwazi ukuyiqhenya ngakho ukuthi ngesikhathi sokuphila kwethu kwakwazi ukukhandeka into efana nale amagoso asiyakwazi ukuxosha kube khona imali ayithola amagoso ebehola umhlabathi kuphela ukuthi umuntu uzosina into azoyihola umhlabathi uma ngabe ubone kwakhona ikesi likaBhiya notshwala besizulu sekuphelele lokho kubiza ukuthi kube khona abantu abanjenganana abazozalwa abazokwazi ukushintsha loso simo leso so njengoba sishintsha amagiya sesiwashintshe kamagiya manje safika ekuthenini amagosa siyakhokhelwa aseyazi amagosa mawabiza fanele kube khona imali azoyithola kokuqala lokho sesidlulileke kulokho mangabe kunemculo ekhona ama festival ekhona sebeyaqonda abahleli bomcimbi ukuthi abawaqasha amagoso afika azodlala nikeze imali kuma festival omculo singena kwigiya lesithathu ke manje ukuthi akube khona ke into ukuthi bahlonishwe lento ukuthi kuhlonishwe ingoma kube khona ama awards engoma ibaluleke kanje engomeni mangabe kunengoma nje kune group ethize yengoma eholo ugadla uyigoso abanye bamazi ngomasikandi ugadla uhola iqembu lengoma ekuthiwa isangena la engomeni akusibona bonke abantu abafisa ukuthi baba abaholi noma baba bankosi kunabantu abayoze bafe abanganama ambitions ukuthi yena ufisa ukulead igroup abe yigoso cha obambi ikhona lapha osini into ongazange uzuyibone but lo muntu ayikho into ekhona ekwazi ukumbona imhloniphe imrecognize ukuthi uyazi ukuthi lapha emsinga kumzekezeke kwingoma yakhe iqembu lakhe kunomfana obambi ichopho lapha lo mfana usini into ongazange uzuyibone but yozafa ingekho into ekhuluma ngayo uma ngabe ingekho into ekhona yokwazi ukuhlonipha ingoma ngokwazi ukuthi uba recognize ama awards ke i-National Ingoma Awards ingena ke into enifana naleyo ukuthi cha wonke umuntu osina ingoma oseqhulwini ophakathi nendawo onjani akayibone balekile akube khona indlela ukuthi ahlonishwe khona abangasini umsebenzi wabo okupromote ingoma
nabo akube khona into ethize yokukwazi ukubahlonipha labo bantu labo. Umuntu akazazi ukuthi sothola uma ngabe sina njengoba usuku uhlanganisa ifolo lomaskandi akazazi umuntu ukuthi nakuba ngingalona igoso lefolo lomaskandi kodwa uma ngisina ngokuyimisela bakhona abantu abazongibona angiyenze into ngokuyimisela khona abantu abazongibona bese kuba khona engikutholayo ngalokho lokho kuzosiza ekuthenini Magoso ningasebenzi kakhulu ukumotivate einganeni ezincane ukuthi kubaluleke ngani isini ingoma. Izingane nithi manikhuluma nazo nifake engomeni ngoba into izwe lingayazi eyokuthi umsebenzi owenziwa Magoso ukuqoqa izingane ukuthi zingene engomeni zisindiswe into eziningi kabi. Nibangaka nje anikaze nizwe kuthiwa usibanibani ogida ingoma usedlungulisa likwazi. Into ngeke uzuyibone ngoba engomeni kunomthetho wakhona ekuphilwa ngawo. Abantu bengoma baphila ngesikole segoso. Awekho kaMagoso abolile akwazi ukufaka umoya wokungcola einkabini. Ayikho into efana naleyo. So ngizama ukubeka esithombeni ke sokuthi iqhaza edlalwa amagoso ekukhandeni isizwe lento ye-nation building singapheko kwenza ngoba baya contribute ekwazi nokuqeda ubugebengu ngoba abafana basina ingoma kunoma benza ubugebengu bayasikhanda isizwe bangabanye abantu abalekelela ekwakheni lelizwe ukuthi liye phambili. Ngalondlela ke uma uyabona ngake ngakhuluma nelinye igoso lingitshela ukuthi kuno amagoso amaningi awanayo imali. Into ethathanga nayo imali hayi ukuthi awasebenzi. Igoso liyakwazi ukuthi malihambele enjomelwane le emahlabathini. Afika abona umfana osina kahle alithanda unyawo lakhe amthathe lo mfana athi akeza azohlala naye eThekwini. Uzokondliwa uyena ugqokiswa uyena uthanda lolunyala lomfana umfisa abela umqoqe into eziningi amagoso imali yawo eningi igcina iphelela kwispani sakhe ngendlela asuke ebakhanda ngayo. Now kuyaphoqa ukuthi amagoso siwalekelele ngokuqhamuka ngezinto ezizokwenza ukuthi ilento yengoma ihehe uthi mangabe ubona umfana ngifuna ukufaka engomeni angathi lento yothokozani la ngumsangano lento ngoze ngife ngingenalutho lento isiza ngani akwazi ukuyibona ukuthi kubalekile uma ngibizwe engomeni angiye engomeni. Ama awards aqhamuka ke ngombono onjenganalo ukuthi igiya lesithathu leli silifakayo ekuthenini ingoma njengamanje ayiye kwenye level. Ma ukuthi uyabheka since iqala ingoma kaze lonke even uhulumeni indlela ayicommittee ngayo ekusupporteni ingoma ngoDisemba ingoma engicabanga ukuthi beyixhaswa uhulumeni ingaphekwa 24 ingoma kaDisemba imicimbi yengoma bekuthe chithi isaka kuze kwaze ukapakela kuJanuary ingoma isinwa ekuyinto engakazi iziyenzeke. Okungasho ukuthi ingoma bezingekho ingoma bezikhona kodwa isupport ibiqoza hayi ukuthi ingoma ibingekho. Manje ingakho ngithi mina asiqhenyeni ukuthi ngesikhathi sethu ila khona ingoma ethathwe khona serious nani intatheli nibhala ngayo nabasakazayo besakaza yabona njengamanje ingoma ngendlela ethathwa serious ngakhona ngisho iqembu lezepolitiki alikho iqembu lepolitiki elingayithatha ingoma serious. Ugovernment ingoma uyithatha serious ngendlela exaka ukwenza ngoba ingoma isport sethu thina abantu njengoba belungu benegalofu labo isport sabo leso isport sethu thina ngizothina amanguni ngeke ngithi namazulu la thina amanguni isport sethu ingoma kuphela ayikho into ebi marginalized njengengoma ayikho into ebicindezeleke njengengoma ngoba phela uma nginibeke esithombeni sokuthi kunabantu abasina ingoma ngo1962 kuze kube namhlanje nabakazi bathole ngisho isenti but abakaze bayiyeka kusho bayiyeka lonto ikutshela ukuthi ibicindezeleke lento ongazange uzuyibone. Abantu abazokwenza ukuthi ingoma ingacindezeleki yimi nawe njoba nilana nize ngalokho nina ukuzoqinisekisa ukuthi ingoma ayingacindezelwa. Ngiyafuna futhi siqonde ukuthi uyabona mangabe usuke uqala into
uthi ufuna ukuyiphucula uyibeke kwenye level. Ziningi ingqinamba sokuzobhekana nazo. Especially kwi private sector. Kwi private sector sike sanenkinga nje ukuthi sikwazi ukuthola uxhaso lokuthi kuxhaswe ingoma. Because abantu abahleze ihlalweni eziphendukayo khona lapha babe nga understand ukuthi kungani ingoma kufanele kufakwe imali kuyona. Ngokwabo bethi bayazi ingoma iyasina emahostela. Why ingoma kumele yosina egroundini eThekwini? Londa kaze sibone kubaluleke ngani engani imali siyayifaka emculweni ingoma ixhaselwani. Into ezonithusa ukuthi abantu ababesho njalo ningazi nitshela kwakusha belungu. Cha kwakusha abantu abanebali elifanele abantu abamnyama abakhuluma lolu limi esilikhulumayo. But ababenga understand ukuthi amagoso kumele ngani asizakale. Kwesinye isikhathi ke ngizama ukusho ukuthi into ecindezela umuntu akacindezelwa umlungu, ucindezelwa omunye umuntu wakubo. Njengoba sihleli la kunabantu abangakholwa ukuthi kufanele ukuthi ngaze kube connected to ama awards engoma. Why ingoma kumele recognize ngalondlela? Hayi ukuthi kuzosha belungu, kuzosha abantu bakithi abamnyama abangafuni ukuseka into yomunye umuntu. Ngizama ukunifaka emqondweni ukuthi sifana ke nabantu abasempini. Ngoba siphokophela ngenkani. Ukuba kuthiwa government akanawo umbono esinawo, ngicabanga ukuthi ngaba sikho la sikhona ngokwengoma. Ngabe ingoma namanje ayinakiwe. Nakuba siyavela ngekhanda, siyabona kathi nababeza. Ingenxa ukuthi ngiyangithi mina ukuphathwa uhulumeni wabantu abamnyama ukusiza ngalento ngoba sothole siyakwazi ufike sithethe ukwazi ukutshela ungqongqoshe uthi excuse me uthi wena ingoma yikho ningakini athi khona manje mawusuhleli lihlalo sisona kungani ngameli ingoma isupporteke ukuthi ngesikhathi sakhe ingoma yakwazi ngoba ingoma ikhona ngakini hayi ukuthi ayikho avuma ukuthi ikhona athi yazi washo into besingayinaki nangempela bese yinikela kusize ngalonto ukuthi kube khona uhulumeni wabantu abamnyama. Namhlanje kuzalwa into ebaluleke kakhulu kunoma ubani osuke emakhaya. Ngicabanga ukuthi kunoma ubani osuke emakhaya angidingi ukumotivate ukubaluleka kwengoma ukuthi ngoba sonke nje bahlela sisuke emakhaya iningi lethu. Umuntu uhlapha selokishini ngameli simchazele ukuthi yini lesikhuluma kodwa nina niyayiqonda. Kulonyaka ke ngithi angikusho ke officially ukuthi ngale kwengoma kazwelonke kulonyaka officially kuzoba nenkihlinkihli yomcimbi ozoba khona okujabulisa amagoso okuhlonipha amagoso abesendaweni yawo ukukhulisa nje isector yonke yengoma. Akusithina kuphela esizoba nembono yokuthuthukisa ingoma, abanye bazoqhamuka nezinye izinto engicela sibaseke ezizobe enhlosweni kuyenzeka nihambe ngendlela ezahlukene kodwa niye enhlosweni eyodwa. Ngizama ukusho ukuthi baningi abantu abazoqhamuka siya endaweni eyodwa nabo kodwa bahambe ngendlela ezahlukene. Thina uNkulunkulu usambulela ukuthi asihambe ngama awards. Abahlonishwa abantu bengoma, amagosa abahlonishwe, angahlonishwa nje amagosa kuphela nabasinayo miningi iminxa. Bakhona from ioffice lawo ama awards abazonichazela ngama categories ukuthi ahlukene kangakanani. Okwami bekuwukuthi angithula umbono kwase kuthiwa kuqale mina ukhathidi beyitshela ukungichazela ukuthi angisilisoka mina amasoka nawo ukhathidi bethi angishaye ngeimfishane ngishaye ngesisoka kwangihlula ukuba kuthiwa bengabafethu 5 minutes bonke kuzophela manje mina nginento ethi fanele ngiyilande emumva ngize nayo kodwa ngiyathemba ukuthi ke angizange ngidle isikhathi eside kakhulu bengithi angiintroduce lokho bafethu ukuthi kulonyaka kusuka manje kuqala kulonyaka kuyaphambili izimbiwe insele ngiyathemba bafethu ukuthi sothi sishiya kulomhlaba ingoma iyobe isikwilevel eyodwa noMaskandi ngokuhlonishwa isifiso sethu njengoba sihlela ilokho ukuthi ngoba vele lento ishadile ingoma noMaskandi into eshadile vele kuukuthi le ingoma ibinje ngomfazi ocindezelwe indoda kuMaskandi. Namhlanje ke sizodudula ke sifana nabantu abaprotestayo sishaya ito ukuthi cha lo mfazi naka recognize
ngiyabonga ngicabanga ukuthi okunye sekuphendula uma ngabe kuba khona imibuzo ngiyabonga ndaba ezithi khathile ku WhatsApp two. Siyabonga kakhulu. Mphathi ohlelo babongobe ithimba le National Ingoma Awards amagoso i-steering committee sengoma abahlonishwa esibahlonipha kakhulu abadala emkhakheni baba Somnandi ambassador ingoma yazo lonke Bangazitha abafowethu beza amaphepha nezindaba zabantu siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi lapha angazi mina kuthiwa ngikhulume ngani ngoba usekhulumile umfoka Khwazela manje niyamazi ukuthi uphiwe ngasekukhulumeni thina siyenza sothole asikhulumi kakhulu engicabanga ukuthi mhlawumbe mina ngakwelami iside elijikayo ngemvume yakho sihlalo ukubonga amagoso sibonga amakhosi ohlanga asivumelile ukuthi sithathe umsebenzi wokhokho omkhulu asithembe ukuthi sikushoyo ukuthi sifisa ukuthuthukisa sizokwenza siyawabonga kakhulu amakhosi wonke aphethe igodi ngegodi nezizwe ikakhulukazi ngapha ngakithi nesihlalo sobukhosi lesagcoba nje umbono uma sithi sifisa ukuthuthukisa ingoma siqala ngengoma kaZwelonke ngidlulele induneni zonke eziphethe izizwe ngokwehlukana bese ngidlulela kumagoso uqobo maningi agcwele umhlaba wonke amanye asikakawaboni amanye afisa ukuthi nawo ngabahleli nathi la kodwa mhlawumbe ngenxa yokubanzi bezwe nobude bendlela awakhona ukufika ngiyafisa ukusho ukuthi sivula iminyango awasibhalele awasifonele awasondele amagosa nxa zonke la ekhona sikhona njengengoma kaZwelonke njenge-National Ingoma Awards ukuthi sizothuthukisa umbono nomsebenzi ongaqalwanga yithina esawufica esifisa ukuthi nathi sibe nengxenye yokuthi uthuthuke siyanibonga kakhulu komiti ubuhlakani benu ukuyinikela ukuhlanganisa imiqondo yabantu abahlukahlukene nokuhlonipha amagoso nje izwe lonke bese nibuya nisondele eduzane Somnandi ukuphakama kwegama lenu nelakho kakhulukazi njengegoso bese uma siza eduze kwakho uzehlisa ube sezingeni lethu akubuncinyane abantu abanjengawe esithembisile ukuthi asinawudlula kulomhlaba amagama abengabhalwanga emlandweni wesizwe sakithi nasemlandweni wemboni enithuthukise nayisusa phansi kumnyama inhloso yengoma National Ingoma Awards ukwenze njalo
kwesinye isikhathi siyisizwe sibisholo asijwayele hayi ngoba singakuthandi kodwa sijwayele ukubongana siye sibone ngathi mhlawumbe uma ubonga umuntu uzoyiphakamisa noma uzokubukela phansi noma wena isithunzi sakho usibukela phansi usibeka phansi uphakamisa yena kanti kuyinto enhle nje ngoba ukuphakama noma ukuphakamisa umunye umuntu kuukuphakama kwakho manje njengalesi generation yethu ewabonile amaphutha lapha nalapha ya asisho ukuthi mhlamba angalungiseka wonke kodwa esifisa ukuthi sibe negalelo kona sizawukwenza maningi ama-awards enziwa abafowethu bewazama ukuthi bagcoba abantu noma babaphakamise nalapha engomeni sifisa ukutshela umhlaba namagosa sonke nezibhandi zonke ukuthi isikhathi senu sesifikile nasekhaya noma kade uphuma kukhishwa imali kulokuthiwa uyapi nakuphi sekuyisikhathi ke manje ilanga seliphumile nasengomeni ingane nesizokulwana senu siyothola umlando naba babhali sebezobhala manje ngane akusadingi ukuthi uthi hey ngifisa nami ukuba umculo ngelinye ilanga njengosigobo sentambo nokadla cha la ukhona sekuzobhalwa ngawe sifisa ke ukubonga umbono ensizweni esiqhamuke nawo ukuthi bafethu owenu thina so driver kodwa abantu abasho ukuthi siyanga kuphi siphi stop esimakusona siphi stop esehla kuso inina besifisa ukuthi nithathe lo mbono nipholishe uphakama uye phezulu ama-awards azokwenzeka kulonyaka inyanga nosuku siyalicubungula nekomiti nabaphathi bengoma nesikhathi ukuthi ke kukuphi mhlawumbe amanye amagosa afisa ukuthi kushintshwe indawo kube phesheya kothukela abanye bafisa kwehliwe kube phesheya komkhomazi noma kube phesheya komsunduzi sisacubungula lokho noma sithi hayi itheku lisayindawana ekukhonekayo ukuthi kusheshe kufikeke kuyona noma kufisa ukulaleka imibhede eminingana endaweni zaseThekwini izona izinto lezo esithi uma sihlanganisa imicimbi yamagosa fanele siyicabangisise ngoba kuza abantu ababili kuze inkumbi ngeinkumbi zabantu sifisa ke ukusho kunina ababhali nasemphakathini nasesizweni sakithi ukuthi iNational Ingoma Awards inaugural izokwenziwa kulonyaka sizoyikhipha idate nani sibazise bonke abantu kumnandi ke ngoba sithi national ngoba khona abahlukahlukene esitheke aqhamuke izizwe ngezizwe eyishaya ingoma noma singefinyelele kuzo zonke zaseningizimu Afrika odadewethu bazoyichaza imkhakha ngemkhakha kodwa bangaphatheki kabuhlungu abakwazi ukuthi awu bezithi into yethu nje cha into yethu impela kodwa sonke njengesizwe saseningizimu neAfrika engicabanga ukuthi naloko kuzosilekelela sithanda ke ekugcineni ukuthi sisho ukuthi amehlo onke na umhlaba anibhekile magosa anibhekile ipana ibhekile abanikazi beingoma singakafiki kubona sizofika nangasekhaya elakho la ubona khona uthi ngathi ngivalelekile cha khuluma nathi uzusondele eduzane kuvulelekile nje siyanithanda kakhulu njengemboni futhi siyathobeka kakhulu ukuthi nisihloniphe nikhona ukuthi into esiza nayo niyisupport siyathemba ukuthi nakulonyaka lokho okuncane sikucabangayo ukuthi kungaphinde kwakhe umkhakha wethu nizokwamukela bese nigijima nako ngiyabonga kakhulu mphathi ohlelo siyabonga kakhulu Mageza yeah cishe kuhamba kahle bafethu siyangasemaphethelweni njengamanje njengoba ngishilo ukuthi uhlelo olufishana ngendlela emangalisayo cela umbomvu athi qaphu mayelana ne-private sector ukuthi ke yona ingena kanjani kulo mcimbi omhle kangaka so much asibonge Fokangobe
kuyobe iphuthu ukuthi umuntu angadluli kulento kaGwazela yokuthi thina samasoka sinomageza ngizoyichaza ngoba ngiyazi ukuthi isukaphi manje uGwazela usaphatheke kabuhlungu umngani wami ngoba khona lana bethi uyozingela khona nethu yazingela lapha esathi uyazingela wathola seyishayisa kwakahamba kahle wathi uyabuzwa indaba yakhohlwa ngapha komunye wabanewithi yabe simkhuba ke lonto so ke yingakho umbone ekhuluma indaba yobusoka nje but umuntu akabonge bakwethu siphinde futhi sishayele umfoka Mageza nomfoka Mcineka elikhulu ihlombe ngicela sibashayele umbono wabo umuhle kakhulu njoba nje eseke wachaza umfowethu ukuthi iqale lento kuMaskandi bawuthatha uMaskandi babulanga bawubeka kwelinye izinga uyabona ke manje wonke umuntu udlala uMaskandi wonke umuntu useyibhinqa abagcinanga lapho babuya beza nengoma kaZelonke sayibona yenzeka lapha neMabhida yathandwa iSouth Africa yonke okuseza ke thina siziqhenye thina amaZulu ukuthi awu ngempela iyaqala lento ukuthi isunite iyaqala lento ukuthi isenze nathi sibe isizwe esizoziqhatsha ngobuntu bethu thina ke nasibuka nje kwi-private sector kakhulu ngeke ngabuka nje elinye iforum yamabhunu ontamolukhuni bezihlanganisela nje imali bakhe university ngabuka nje baba ukuthi uyazi thina abantu uma ngakubuke thina isizwe sakithi indlela esibaningi ngayo ngisho ngathi waskipho 10 rand uyazi uma ngathi waskipho 10 rand nje inkulu kabi into esingayi-achieve so ke but it need to start from somewhere ngenhlanhla sinohulumeni wabantu uhulumeni olalelayo ngoba fanele sikubonge lokho ukuthi sinohulumeni esinangabe sifika kuyena namaphupho asilalele kodwa nohulumeni akakwazi ukwenza yonke into mningi imicabango ekhona maningi ama-ideas akhona afusi ukuthi nathi as abantu singene nathi sisukume sikwazi ukuthi sibambe iqhaza akungiphathi kahle mina ukuthi sithathe ingane zethu siyifake ezikoleni zabelungu emase sikhohlwa ubuntu uthola ingane sekuthiwa awusine la ekhaya ingane isiyothi kushawa izandla kujatshule kuthiwa akwazi ukusina umuntu ancome nje lethu ukuthi ingane yakhe ayikwazi ukusina ceneka akakujabulela athi akakwazi ukusina ichaza ukuthini lonto ichaza ukuthi iculture yethu siyaqhubeka thina siyayicindezela akusho phela ukuthi idemocracy ayifike nokuthi sizocindezela iculture yethu akusiyona idemocracy leyo uma izocindezela thina lento kuthiwa ubuntu so ke sifuna ukuthi sihambeke sekubafowethu sithi bafowethu nali iphupho uhulumeni uyaliseconda uyalisuporta ikuphi nathi singakwenza as i-private sector ekuthenini kusupportwe into yabafowethu ngoba siyabona minyaka yonke every month banezinto ezinhle abazicabangayo ezikwazi uku-uplifta isizwe sethu so ke ilapho ke nathi sithi sizongena khona sizohamba ngiyazi bakhona abafowethu abaningi abayithandayo imibono efana nale bakhona futhi nalabo othola ukuthi abasenalemqondo le ehlukumezeke kakhulu ukuthi uma ngabe umuntu omnyama eqhamuka nento mase befuna ukuyigxeka yabona laba bafuna nje uma into iqhamuka nje nomuntu othizeni afuna nje ukuyigxeka abangafuni into eqhamuka nomuntu omnyama ibe yiphupho elifezekayo nabo futhi so lesiqhubeka sikhulume nabo ukuze lolu khwakhala loluhleli emqondweni yabo lugcine seligezeka selihlineka sebazi ukuthi uma ngabe umuntu omnyama wenza into enhle udinga ukusupportwa ngoba thina sine tendency embi kabi ukuthi into enziwa umuntu omnyama sifuna ukuyigcindezela umuntu avele ayigxeke into engazi nokuthi isukaphi ngoba iqhamuke nje nabantu abathize so ke okwethu ukuthi we go around sikhulume nabantu sikhulume nabafowethu esaziyo ukuthi bazoyiseconda lento ngoba asifuni ukuthi le culture yethu asifuni ukuthi le democracy yethu esiyithanda kangaka esinike uhulumeni wethu ishabalale ifike izogcindezela izinto zethu so ke sifisa ukuyisupporta kakhulu into yabafowethu sisho ukuthi sizohamba sekubafowethu sinokho eminyango ngosuku le-event ngiyazi kunama-activities amaningi azoba khona akwazi uku-activate lento bekwazi ukuthi beyibone bezigqaje ngalento kuthiwa umZulu siyabonga kakhulu ngiyathemba ngapho kaGwazela ukuthi usu-right ngizoyishiya-ke naleya nto esixabanisayo
Siyabonga kakhulu so much simakhulu Mbomvu. Ngaphambi ukuthi singene ekuthenini imkhakha izoma kanjani njengoba sobiza uMntakandlovu lapha azochaza. Ngicela ukuthi okay, ya ngaphambi ngike eMagosa uzoya eMagosweni angiqale kuyo uMandlovu. Woza Sindi uzosichazela ngemkhakha ukuthi izoma kanjani. Kamuva sengiyocela nje amagoso nje umuntu emnye umzuzu namazwe nje okusupport ukuthi bazizwa kanjani ngalesi siphakamiso sesimemezelo esenziwe namhlanje. Boya Benyathi. Ngicela ukubingelela abahlonishwa nabaphathi bami. Ingixole mina ngikwazi ukukhuluma. Angikwazi ukukhuluma kuvele kuthiwa mina ngi-organize imicimbi kuqhamuke kokuhle lapha e-stadium. So wami umsebenzi kakhulukazi manje ngibona ningazi ngibona ngigijima. So lokumiswa la nje embhobhweni hayi kunzima. So okay, sinengoma i-National Ingoma Awards yenzeka for the first time inama categories awu-38. So lama categories awu-38 abanye beni mhlawumbe basazongithinta eceleni nginiforwardele njengabantu bethu bemedia kodwa kwamanje ngicela ukwalista from number 1 to 38 abanye ke shothi bazobhala phansi. Okay, i-category yokuqala i-best isigeke group, best ivolo group, best isibhinqa group, best isindlamu group, best isibhaca. Ngingixolele kakhulu ngoba ngishilo ukuthi mina ne microphone. Okay, i-best isibhaca group, best indlamu group, best umzansi group, best albino dancer, best igoso mzansi, best igoso ivolo, best disabled dancer, best ingoma social media influencer, best ingoma podcast TV, best ingoma journalist, best ingoma supporting municipality, best ingoma support induna, best ingoma supporting inkosi, best ingoma association, best mshawoti, sorry, best mshawoti, best ingoma MC, best peace and order maintaining crew, best university ingoma, best ingoma coordinator, best female group ushemeni, best female igoso, best female inkabi, best trending igoso female, best trending inkabi female, best ingoma inspiring group, best male ushemeni, best male inkabi ushemeni, best male inkabi mzansi, best trending igoso, best trending male inkabi ushemeni, best igoso giving back to the community, best stylish ingoma dancer, best creative ingoma group, best amajiji group, best onomehlo omama abahlala izinto abahlola izintombi, sorry omama abahlola izintombi, best imfene group. So esewonke lama categories awu-38 ngoba ngishilo abanye abangawathathanga phansi bengizocela ukuthi bangithinte ngibasendele. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ke Boya Benyathi. Ake sithi lama category wona zoqala abakhona kulonyaka. Okungenzeka nje ubumcimbi uzoba khona iminyaka yonke sibone esandile futhi sekukhona namanye ngakho ke sicela ukuthi abazoba nezikhalo zokuthi awuyini ngathi thina ngakithi asimelelekile ukuthi asikuboni cha kuyaqala kulonyaka nganza kwethu khathi ngakathi sihamba kuyanda njalo ushilo Mageza wathina ngakini sogcina sifika imnandi lento bakwethu ake nishaya ikhulu ihlombe hayi ngeke man ngasekugcineni best amajiji group suka angiphinde ihlomba ngicimbi impela ke lo sobona ukuthi intombi lapha ezumlilo ngeza kuphi usuka kuzoba mnandi man hey yeah ngicela Magosa
eze ngaphambili ngicela uNgcolosi Mweli uGadla uSigwebo usomnandi uzani bafethu umzuzu nje ube mnye umuntu eyedwa niphefumule sesiphetha ukuthi nizizwa kanjani ngalesi simemezelo siqeda kwenziwa manje esithinta ama award engoma na angazi ukuthi ubani nizomjuba ukuthi kube yena ophefumula kuqala Mweli oza Mweli bathi uwomdala vele Ngiyanibingelela nonke ngaphakathi endlini ngingezukwenza ukubingelela ngokuhlukanisa ngoba khona la ngizosuke ngigeje khona ngibonga nje ukuthola ithuba lokuthi nami ngibe omunye wabantu abakhona ngaphakathi kwento enkulu kangaka engangingakaze ngicabange ekuzalweni kwami ngiyibhinqa nje legidangoma lasemsinga ukuthi ngingazithola ngiba seyindaweni ezinkulu kangaka namhlanje lo mephambi kwenu umzekezeke udume ngelikaphusha umuntu ewele owakwamwele emsinga nami ke sengingaphakathi kwale ndawo ngizobonga nje kakhulu kubaphathi nabahlonishwa abakhona ngaphakathi kwethu abazosethulela into enkulu kangaka into esasingakaze sicabange thina njengamabhinqa ukuthi ngelinye ilanga siyoke sizibone siphakanyiswa noma ngokugida kwethu sishaya umhlabathi sizibone si recognizewa noma sinakwa ngoba ukugida ingoma kudala sayigida kodwa asikaze sithole lutho oluzosithokozisa kakhulukazi as an individual ngoba kwezinye izikhathi iyatholala imali kube yama group uthola ukuthi igcina mhlambe ingenzi ngempela ukuthi isosha nesosha negoso ngalinye libenefite kodwa mangabe sekukhulunywa ngama National Ingoma Awards lokhu kukhomba ukukhula okukhulu emkhakheni wokuthuthukiswa kwengoma lokho kusho ukuthi ngempela cishe sekuyakhona lapho khona umuntu as an individual ethimini noma egroupini kukhona kasezokuhlomula ekhambise ekhaya kujatshulwe ekhaya bejabule nabazali sizobonga ke kubaba umcineka obe nephupho elikhulu kangaka sibonge kubaba uMageza sibonge nakubaba uMbomvu ngokuthi bethi mase behlanganile bephume nento enkulu kangaka ingoma kazwelonke isenzele okukhulu ilethe ushintsho olukhulu empilweni zethu thina abagidi bengoma kodwa lokho asebeza nakho manje sekukhombisa ukuthi kukhulu kakhulu esizokubenefita noma abagidi bengoma amabhinqa abantu ebebebukelwa phansi ngoba ngempela lento yokubhinqa ungabona sebeyiphanga nje usubona noglama seba amabhinqa abantu abamabhinqa original bona bebethukiwe isikhathi eside bebukelwa phansi thina sikhuleke siphathe ovongo sishela intombi samabhinqa nje cishe sinakho nathi ukuzenyeza ukuthi siyinto ephansi bakhona abangcono excuse me ngesingisi kodwa siyabonga kakhulu ukuthi sibone kuba nento enhle kangaka namhlanje ezosithuthukisa ngikhulumela ke mina isayidi lasemzinyathi district nomtshezi district so siyabonga nje kakhulu ngokubona into enhle kangaka maningi amathimu asethuthukile ngenxa yamaphupho amahle abebe nawo obaba umcineka nomageza bebamisene nobaba umbomvu siyabonga kakhulu engathi into enhle kangaka ingathuthukiye phambili angilona ke igagu ngiyabonga akwengibingelele ngokukhethekile isibaya sala sikhona qale sikhuleke enduneni egadile angazi ukuthi ubani induna kodwa njengoba kuthiwa amashulum mhlawumbe umashulum induna yakhona angibingelele
kubafowethu bonke bamaphepha abazocoshela umsebenzi omhle kangaka wengoma. Ngibingelele itafula lami lonke ngokukhethekile, ngibingelele nabasiphathele ubuxhakaxhaka ngaphakathi, ngibingelele noNgobe lapho umphathi ohlelo, ngibingelela amagoso nama-ambassadors nabaculi abangaphakathi. Sanibonani. Kukhona ke inkulumo lokho ivela kuthiwa ingoma yenze lokho, ingoma yenza lokho, yenza lokho, kodwa akuphunyelwa kahle ubala kuchazwe. Mina nje kade ngibuka iphepha leli lama awards makuthiwa nationally, ngihappy ngalokho, kodwa khona ezinye izinto engiyibonile ezinhle Mcineka Mageza Mbomvu eyilapha ebengifisa umuntu ayibone ukuthi ingoma isiyenza umsebenzi omkhulu kangakanani ukuncelisa abantu abaningi. Uyabona lapha kuma award khona indawana engiyibonile kuthiwa podcast, kusho ukuthi mangaphosisi onhlaka bani laba basuke bevezile. Labo bafowethu benza umsebenzi omkhulu kabi wokupromote ingoma, kodwa bebenga nakwendawo. Bekuyinto nje ka social media siyibukela ingoma ukuthi basebenze kanjani ukuyithola kuze bezoyifaka ku social media. Besingenandaba nakho konke lokho, thina besibuka ubuhle nje bento esiyibona ku social media. Kodwa namhlanje ngibona kune category ezobaphakamisa, okusho ukuthi umsebenzi wabo sebezowenza double as from today, ngoba sebebonile ukuthi uma senza lento kukhona abantu abasibonayo, sefuna ngikompete nobani kuze nami ngizokwazi ukwenza umsebenzi wami ube muhle. Ngiphinde ngibone lapha kule ndawo ethi amatshitshi, ngicabanga ukuthi azikho intombi engeze ukufuna ukuyohlola Mcineka, cela lishayela ugwazela ihlombe. Azikho intombi engeze ukufuna ukuyohlola manje ngoba nazo ifuna ukuyongena kuma awards. Kubalekile ke abakhipha ingoma labo bantu, kodwa nje uyabona ukuthi ngokuba khona kwengoma kunabantu abaningi abancelisayo, kunomama lapha beyigenke basuke nje boyinandisele indwendweni kuyo yonke indawo, nawe uyibizele uma bakho, kodwa namhlanje bathola ithuba. Ngaphinda futhi ngabona indawo emnandi lapha abafowethu laba akuthiwa ama-albino, kuneyitorane ezimbi esike sayishare nabo la ingomeni, besixoxela nje ngokuhlukumezeka kwabo, kodwa bathi ingoma iyona ekwazi ukubathatha, yakwazi ukubasondela bayibona nabo ukuthi bayabantu bayaphila njengathi. Lamhlanje mangibona kune category nje ngizwa ngifikelwa umunyu, ngoba kusho ukuthi kuleli ithembe bebenalo siyalidablisha lamhlanje ukuthi babone ukuthi nabo babaleke kangakanani ezweni. Lokho ngithi ngubonga, bese ngiphinda ke ngeke ngibaqede maningi lama category kade ngiwabuka nje anezinto eziningi. Khona la kuthiwa best inspiring, okunye la kufike kwangihlaba umchwele ukuthi ingoma kazwelonke ibimnandi ngonyaka wokuqala, yamnandi ngonyaka wesibili, sure kulonyaka izoba mnandi ngokudabuleke ka5, ngoba nobani manje uyahlehla uyocreate izinto ezinhle azodlisa ngazo lapha engomeni. Ilibone libaleke kakhulu lelo pholi. Ngabona ukuthi cha ingoma iyathuthuka impela, o driver bayo hayi onqondo abathi mabelele ebusuku becabanga ukuthi kaze ekseni ngizovuka ngiyoshelaphi, bacabanga nje ngephupho lokuthuthukisa ingoma nomphakathi. Ngaphinde ngabona nalapha la kuyidancer inkabi lezi ke ezike zisinandisela. Nginesiqiniseko sokuthi kulonyaka nje kuzobe kukuhle kakhulu engomeni, ngoba wonke umuntu uzonyusa amasokisi. Kukhona insizwa yasemtshezi esukuma nesitulo lapha ingene iqhutshwa ngewheelchair, siyibona sihlaba. Kunesulumane lamabholwane ngalawo ubuka, ngisho abantu abatrenda nje sike sibabuke. Shuthi sesizoba nabantu abaningi lapho Gwazela. Kuningi sesizokubuka manje inkabini masiye engomeni, asayile kuyobuka inyawo kuphela. Kuningi ubukhazikhazi obuzokwenza ukuthi buhehe ukuthi siye engomeni, nobe sekhaya fonela ukuthi eliyabhubha la eThekwini akhuphuke eThekwini, ngoba sengizohlala phansi. Ngicela ukubonga kakhulu uhulumeni wethu ophethe njengamanje ukuthi usiphelele ithuba, ngoba ukuba ubungathandi ngamhlambe lengoma sinayo.
siphinde sibonga umasipala wethu iTheku ngoba ingoma ngazi lo nyaka kephi kodwa nje ngubonga kule minyaka emibili ukuthi usivumele ukuthi ingoma ibe seThekwini la uphethe khona siyafisa ke sengathi nabanye abayongena ezinyathelweni mhlambe zongqongqoshe nabanye abebe khona kusekhona ingoma angathi bengangayivala bengaqhubeka ezinyathelweni zabo ukuthi lento ibalekile ihlanganisa abantu kangakanani sibonge ke nakusothola ngifuna ukumshiya ngiye ngimbone lapha efolweni lo Maskandi ngoba ingoma yenza into engajwayelekile akekho umuntu wayicabanga ukuthi njengoba uMaskandi udume ngokugconana kangaka ngelinye ilanga soke sibona uMaskandi beyimbumba beyosina ingoma ngaphandle kokugconana lokho siyabonga sothola bese sibonga namagoso onke bafowethu ukuyinikela kwenu thina nje sijabule baholi bethu siyanithanda futhi sifisa ngathi uNkulunkulu anganiphe eminye iminyaka noma u50 per person uze nizoqhubeka nenze ubuhle niqhubeke nje ningayithwali nibe rich kodwa ningayithwali ngiyabonga Kibeli pasi pasilanga kithilele palukuthi hasiyodlalu Kibeli pasi pasilanga kithilele palukuthi hasiyodlalu shameni ngisacela ukubingelela obingelelayo uvele empini usigwebo sentambo ozalwa kwaKhoza kwaNtombela ongwasenkandla kodwa ukhulela ubuka kwesakabiyele ekhaya kuma wakhe ngisacela nje ukuqala ngibonge ithuba enginikezwe abahlonishwa okubhuta umcineka nobaba Mageza nobaba Umbomvu nabanye ke abangale kwabo esingabazi nesingababoni nabahlonishwa ke abadlulisa iziqoliso zokungaveli ngicela ukubingelela kubo ebese ngiphinde ngibonga futhi ethimbeni lengoma kazolonke okuyikomiti lonke ngibonge kumagosa engoma nakubafowethu abashutha ingoma kazolonke kusukela iqala kuze kube manje ukuthi konke ngisakubona kuhamba kahle ngoba ngicabanga ukuthi kube khona lapho kushayisa khona ngabo asikho lapho esikhona njengamanje ebese ngiphinda ke futhi ngibonge ubaba umcineka ngokusuka nami cishe unyaka ka11 lo ngisebenza naye wasebenza nami kusathiwa ngelihlaza abantu mabefuna ukungiqasha kuthiwa usigwebo uhlaza kodwa ngicabanga ukuthi ubhuda akakubonanga lokho ngoba sekuzokwafika lapho ngoba ngicathi naye ngabe kade ngikhiphe emcimbini wakhe okuyimpucuzeko bese ngibonga ke nabazali bakhe ubhuti abamkhulisile ebebengazi ukuthi bamkhulisela thina siyisizwe sase South Africa ngoba manje ngicabanga ukuthi sowethu sonke ngoba akekho umuntu ongafike manje kuthiwa ushaya umcineka ngempama sekumele umcineka iphindisele ngicathi siyolwa sonke siyamabhinqa ngoba bayobe beshaya umuntu ophethe ikusasa lengoma noma ikusasa lamabhinqa noma ikusasa lethu siyisizwe simnyama ngiphinde ngibonge nabangani uNkulunkulu akukhethele bona kwazela ngoba abanye abangani kuyenzeka uvele namaphupha amahle kanti nomngani nje kanti naye akayena umngani ngalendlela ocabanga ngayo egcina into oyicabangayo egcina efuna ukuyigodla yenze kube yakhe igcine ingaveli ke ebantwini njengalendlela evela ngayo ukunqamulela nje ngizocela ukubonga mgcineka lokhu okwenzile kuzoke kuphungule nabaculi abasha lapha emculweni kaMaskandi ngoba abaculi baningi kakhulu manje basafika futhi kumanje khona baseyidudu hayi ukuthi benziwa yini ingoba babona lapha kuMaskandi kuyadliwa iningi labo basuka engomeni ngicabanga ukuthi mase kunemali ezongena engomeni ngalendlela okwenza ngayo umuntu ngisho ukuthi ubecabanga ukucula uzoqinisa kulokho akwazi engomeni athole imali khona ngicela simshayele ihlombe ukwazela lapho mhlawumbe nokuthuka kwazela ohlala ukuthuka lapho kuthiwa ubani omfanga emcimbini kuzoke ukuthi kwehla ngisacela ukubonga abafowethu ithuba ngiyabonga umcineka ningasikhohlwa abafowethu lama award alandelayo wesibili awesithathu awani nisikhumbule ukuthi naqala nathi manigcina nathi ngiyabonga
Sanibona. Niyaphila kodwa ningephile kanjani entweni enkulu kangaka? Lo ophambukweni ugadla betithiza owakwanxumalo entabeni zaseshowe enkosini yakwaShanga esigudini sasemadladlule endoneni uHlongwane. Hayi mina ngizoba mfishane kakhulu ngoba kuza ingqwele lapha emva kwami. Ngizoba mfishane kakhulu. Engizokusho nje kuzobe kuyihlanganise yonke inkulumo yami. Mina ngithi ithonga lakho mvuka Gwazela lisebenza ngendlela engakazi izibonwe. Ngizongena emazwini kaSigwebo mayethi abangani bakho. Akekho umuntu owenza into ibe nkulu kangaka enabangani abarong. Ngoba abangani mabe wrong buthi udonsa uyale bebethi ishona le. Hayi kungcono kanje. Usho ukuthi abangani onabo abakwazi kuyisayiza. Bayisayiza entweni yabo emzini yabo. Abakwazi kuyisayiza mangabe nihleli etafuleni nindawonye. Bazenza nibe kuyilevel eyodwa efanayo ngoba ayiphumi imbono mangabe umuntu azi ukuthi ayumcineke uhamba ngeBM mina ngihamba ngeMercedes. Kuvele kuhlukane niqalana ukuthi hayi ayikho into phela engayitshelwa kakhulu ubani. Usho ukuthi mina nje ngibonga lelo thonga elenza ukuthi abantu ophila nabo noma ngabe imuphi mhlambe bakhona abantu ophila nabo mhlambe mina ngingabathandi kodwa mangabona umuntu esesondele eduze kwakhe kakhulu ngethuke ngithi kamcineke. Ngiyabonga mfoka Ngobe ngiyanibona ukuthi nikhona eduze kwalendoda. Usho ukuthi yonke into eyenzekalayo ngoba niseduze kwakhe usho ukuthi umqondo yenu niyenza ilingane uma senindawonye ngoba ngeke kwenzeke kube nje uma emqondweni ingekho ndawonye. Mina ke ngiqala kuba yigoso ngo1996. Mgcineka angazi ngathini nje uyazi ngake ngayibeka le ndaba ukuthi iyasimangaza into eyenzeka nje ngomeni. Siyayibona kaMaskandi into eyenzeka nje ethinta igoso ethinta inkabi ke manje ethinta ama-award ukuthi ke kuveza umuntu ukuthi ubani eqenjini lakhe ukuthi nokuthi lento Mcineka inkulu ngendlela esimangaliso plus ngeke akutshela umuntu onomona kodwa lento inkulu ngendlela esimangaliso balindele bazokuthuka ba right vese kuba njalo naseyinzizweni sikhulele insizweni thina ibingcono insizwa bese kuthiwa hayi kodwa unento ethile kanti lutho kuyikhona nje njengoba kunjalo. Mcineka siyabonga kakhulu unekomiti lonke bese ngikukhumbuza Mbomvu into oyishilo ukuthi nina funeke nibakhumbuze kakhulu abantu ukuthi funeke bephile kwicategory yabo basinayo icategory yethu njengamaZulu. Ngijabulile leli gama malikhulunywa uwena ngoba ngihleze ngisho lento ukuthi abantu bakithi mhlambe abangcono empilweni ibona abacindezela thina abantu abamnyama ukuthi bengaphumeleli. Ngiyabonga. Ngaphambi kokuthi siye kuSomnandi cha ngibona ukuthi uSomnandi akavale sicela intokazi uNdoni ngoba ikhona njengegoso igosakazi elimele intombi eyigidayo egida ingoma. Woza ngane yakwethu nawe nje iminithi libe linye uthi qaphu bese sivala ngayo uSomnandi. Ya. Nibambe kanjena nje gadla bafowethu nibe badala ngemlando nangeminyaka hayi ngokubukeka komzimba ngoba hayi ugadla uzwe sekhuluma esesho ukuthi ngo1990 bani wayenza ukuthi umthetho lensizwe isikhulile kodwa ayibonakali neze. Nibambe kanjalo bafowethu. Ndoni. Sanibonani. Igama lami ngoNdoni ekhaya isempangeni. Ngila kuyimbokodo uma sikhuluma ngengoma siphinde sikhulume ngezomculo. Ngifisa ukuthatha ithuba ngibonge kubahlonishwa bonke ngibonge kubafowethu abathe baba ingcenye namhlanje. Angifuna ukuqamba amanga ngifuna ukubonga ukuthi isikhale besinaso sokuhlezi sisalele emuva siyimbokodo kubukeke ngazuthi ushintsho likhulu kakhulu.
kuyingoma kazwelonke ithuba selitholile sizintokazi ngicabanga ukuthi iqala saselishomo okuyinto engajwayelekanga kanjalo futhi uma sisoza emcimbini yomaskandi umehluko omkhulu kakhulu sibonga ukulalelwa sibonga ukuhlonishwa sibonga ukunikwa ithuba ngoba siyakhumbula masibuyele emuva ukuthi imbokodwe beyaziwa njengabantu abahlala ekhaya abanganikwa ithuba abaphekayo benza imisebenzi kodwa namhlanje siyakwazi ukungena sime nezinsizwa sinikwa ithuba sigibele estage ngale kokukhunjuza ukuthi singabantu besifazane nakona futhi lo nyaka njengoba ngimphambi kweni siphinde samenyezwa kathiwa cha ntokazi ningabe nisasala emuva imbokodo siyayidinga njengoba siqalile sithe ingoma kazwelonke okusho ukuthi kuvumeleke wonke umuntu akekho kumele ezizwe obulilo obuncane kanjalo ngisho sekiwa emaholweni kwaba neqiniso insizwe ezazikuthola sasikubamba kufana simbokodwe ngicela ukubonga kakhulu nje ithuba enthena siphalona kuyingoma kanjalo futhi kade ngibona uhla kuma National Ingoma Awards sinazo intokazi sizokhumbula ukuthi sineintokazi ezinekhono singabala izingane omgijimeni zaziyo eniqala ukuzazi kuyona futhi ingoma kazwelonke nami futhi engiqala ukuhlangana nazo ngesikhathi ngimemezela ukuthi nansi ingoma kazwelonke omehlo izingane enizithanda kakhulu ekhona kuma social media kanjalo ukuze kuzongena izintombini kulithuba elikhulu kakhulu ukuthi silokhu sibona abantu besifazane beqhuqumezelwa njengezingane ezihlolwayo engifisa kuyinto okumele siyibuyise kakhulu kuyimbokodo ukuthi ukuyigcina kubaluleke kangakanani kanjalo nokuthi imele ngicabanga lokho ezokuhlomula namhlanje kuyoyikhulisa izingane njengoba ihlolwa seziyokwazi nokuthenga impahla zokuthi zimhlangene ngiyathubeka Hlombe likhulu Ndoni siyabonga kakhulu ngane yakwethu. Cishe bathatha ama-order njengamanje bafowethu okumaya okokumaya. Sicela wenze isiqiniseko sokuthi uma ngabe ungakasho ukuthi uzodlani wazise abafowethu laba abakhona la abehla benyuka nje nengqwembe lezi zesimanje ofozwayo bazobe sibatshela ukuthi yini ofisa ukudla. Bazokhombisa ke nohlalo lwezinto ezitholakalayo la ekhaya. Siyacela abafowethu Nina entata ama-order vela ngibeka kahle ngithi phela into nolimi lakhona nize bafowethu nize ngapha nikwazi ukuthi ngoba siqeda nje sibe sidla ikhishi libe limatasa Sothole woza mfowethu sesivala ngawe siyaphetha manje Halala Ihalala siyanbongela ihalala siyanbongela ihalala siyanbongela ihalala siyanbongela ngithi ihalala siyanbongela ihalala siyanbongela ihalala siyanbongela ihalala siyanbongela into enhle iyasetshenzelwa into enhle awubheka into enhle iyasetshenzelwa into enhle oh hey madoda ayi cha kulungile ngenhlonipho mphathi wohlelo mfokathathu ugodo Khathide ngiyabingelela mfowethu ngibingelele itafula lami Mbomvu Ngcukumani ngibingelele uGwazela umuntu kaBongwa wambonga wazona umlomo ngibingelele umfoka Mbambo uMageza ngibingelele amagoso onke ngibingelele abacosheli bezindaba bonke odadewethu abakhona ngokuhlukahlukana kwezikhundla zabo sanibonani ithi ngabankulu ingazekeki ngizwa ngithuthumela mangabe ingoma ikhula ngalolu hlobo mhlambe kuzofanele ukuthi itafula lami silibonge ngaphezulu kokulibonga isizathu ukuthi mawuyoshela intombi ngelinye ilanga ikuthela ngamanzi ngelinye ilanga iyakunxaphela ngelinye ilanga iyakwethuka kodwa mayisiqomile bayakikiza bonke abantu ihlobo nomndeni abazi ubunzima osuke ubhekene nabo engithi lezi zesheli ezishela intombi mazikhuluma ngengoma
sihlangana namamanzima amanye ngeke basitshele wona njengoba bahleli etafuleni cela sibashayeleni ihlombe ngangazi mina mangigida ngigidiswa uphuzimeleko uphuza ubisi umfoka Nxumalo igoso lami engqinyaneni esiphungo ukuthi ingoma njengento eyayideleleke kangaka ingahamba izifikela ngangazi mangigidiswa ufihla siyahala umfoka Dladla ematheni kwanongoma ukuthi ingoma ingase ifikela ngangazi mangigidiswa umfoka Ntuli ubaba uJohn Thethi umfoka Ntuli unozibeka wentombi evume ngolesihlanu ngomgqibelo la ithatha isoka wasala nocwele thatha udadewabo usebenzile walinika abantu abakhe ebisini kwamnqawe zonke umahlalela mkhuzeni njengekafula shumi lentombi ezona ngephuzeli lodwa ngoba zamncisha impahla umpashampasha uzinqaze imbimbi ngoba udunise bashaya izandla bemzini bathi sibone elikhulu ngoba sibone into zomkhwenyana iyophamlandi ithole likavimbane umdlali shaya kamgwaleni phesha kwemfolozi umshayo wengoma esibayeni esikhulu eDenver uzowakhiwa umduma khande zalo kwasikhakhane esiphiva ngama-30 opondo bayihalelo gadi nabakwadladla bathi imali yensizwa bengazange bewuhlalele phansi umthetho sisekelo umkole kwemali encane ozuka nosheleni bayithatha abakwadladla bayoyidlela ejipi ayi bafowethu sasishawa thina ngemvubu eDenver sasishawa thina eDeep Cliff sishayelwa ingoma nje ushawe ngangeke ngisho ngithi ngeviki elizayo ngiye engomeni shayiwe nemvimbi angiyi kodwa into eyifika ibe isimanga masihleze endlini ehostela kusho umuntu waseBackville kusho waseMsinga kusho waseNquthu kusho waseNkandla athi bafana chithana ibandla asidleni siyobuka amahlabathi nonongoma phansi besothu umbuzo bayobuka bani ngoba bayobuka thina uvela ubona ukuthi angishone khona bafowethu okwenziwe ingoma kukhulu abantu abagida ingoma imvamisa yabo bayawazi amakhaya bakhile emakhaya abantu abagida ingoma bayithumela imali ekhaya ukuthi imizi ingawi abantu abagida ingoma baphathekile ngeke uzwe kuthiwa umuntu ogida ingoma akabonakala eGoli eThekwini ulahlekile ngoba kuumsebenzi wabaphathi namagoso ukuthi i-social thile asiliboni kuphunya umkhankaso kuyiwema moshwali kuyobhekwa mangabe ngatholakala ukuthi uphi namhlanje mawungaphuma emamoshwali khona abantu abangaziwa bezalwe emakhaya ukubukela phansi into efana nengoma awulahleki mangabe ugida ingoma ngoba amasosha nabaphathi namagoso onke ahlalazi ukuthi ubani uhlala kuphi ubani uhlala kuphi singakubala kuze kube kuningi angazi kube ngaki umsebenzi wengoma abantu abagida ingoma bayazi ukuthi kufanele ngelinye ilanga bashele baqonywe baganwe ufakazi nanti igoso sigwebo nabanye ngicela umsebenzi wengoma mkhulu bengifisa amagoso onke niwashayela ihlombe ngesizathu esithi baholi bami ayikho into enzima njengokuhola ingoma sishunqiselwa izinto ezahlukene masizelwe emakhaya imsangano nemiduma yethu ayifani kodwa wena kuthiwa mana phambi kwalabo bantu mabe ngakutshela Sigwebo bekutshela oNgcolosi bekutshela oGadla bekutshela oMoyeli izinto esibhekana nazo ungakhala ngelinye ilanga udikile mangabe ungakwazi ukuphatha ingoma ungakufundanga ungakuncelanga yikho makuhola ingoma nje akuhlekwa yikho makuhola ingoma kusinekwa ngoba waba nesikhathi sokuhleka ngeke kuze kuqale nokuthi kugidwe uyothi ubiza lo nomunye ashonele nomunye ayile kodwa kufuneka isandla sakho siqine sibe nomthetho lokho ke sikufunde kwabadala basiholayo Moyeli ngikwawakho mfowethu nami ingoma ngisamangela ukuthi kwenzakalani angayikholwa lento eseyithathwe yabekwa khona bafowethu ngizonibhanqa nonke ngabhandelinye ngithi kimina lokhu kusho ukuthi ukhalo enanilelekilo lwabazali benu kwawukhalo olwalihlanzekile ukube lwalingcolile ngaba nikwazi ukuthi nithathe isizwe sakithi nizoveza obala into eyayibukelwa phansi engathi ihlazo kangaka nibeke obala bashayeleni ihlombe abaholi bethu lamahloni engabe niwaqede ngani
lokwesaba engabe nikuqede ngani. Umuntu uyesaba ukuphumela obala ngento akayiyona. Umuntu uyakusaba ukuhlekwa. Umuntu ufuna lo line ekuthiwa hayi into esestyleni nansi. Manje ngeke sihlale lezi insizwa siswela amazwi okunibonga ngoba igama lokubonga liyahlupha linama alphabet nje angafike naseshumini amancane kodwa sibonga ngaphezulu kokubonga kunina bafowethu uNkulunkulu aze anibusise. Kodwa ke nginenkulumo Gwazela ethi cha ngizwile ubekile umbomvu ngakhuliswa kahle mina ngahlukanisa isihosha nemfula konke njengoba engathi uhlulekile la ugeje khona entombini sizocela usithengele usinyaka bayazi ogadla nosigwebo mawuhlule intombi hostel insizwa uthengelani usinyaka ukhipha ibhata ngithi naye kokugozela kufuneka khipha ibhata sithengele usinyaka sidla sizinsizwa uxosha ibhata bese kuthi ke usuke eshaya intombi sonke ke sizinsizwa usishaya ngesiphongo asithelele inhlanhla injalo nje indaba bafowethu nisibuyisela ubuthina lobe nisibuyisela kubona besivalelekile sihlele ethimini njengofish sisodwa lento ingafuni ukuphuma lento eyithina kodwa namhlanje nisikhiphela obala bengizothi ke ngicela ethimbeni lami ngiphinde ngibonge esigabeni sabantu besibhuda esigabeni sondoni lentombi nayo kanti kunini undoni umandonakazi ngicela simshayeleni ihlombe ukuma nje kubantu besifazane kanye nabanye ngeyedwa bayibambe kanjena izikhulu into yabo ngoba bayacindezeleka vele ngeke sikufihle. Siyakubonga kakhulu Ndoni isibindi sakho ntombi sithanda kakhulu. Ngelinye ilanga sengiyojabula mina kulezi insuku ngoba siyalakha silibulali baholi bami. Ndoni makukhona umuntu oshaya ijiji nje kulezi ntombi zakho kufanele phela ivuke le yanto yayikhona sigwebo yayicelebratewa ivalue yejiji jathu godo engqonyaneni mangabe ushaya ijiji wakushaya isigubhu nophondo kucelebratewa ukuthi uyinsizwa yakwabani uqonywe yijiji. Namhlanje asekho lezo zinto kwakuhlonishwa ivalue yentombi makuyiqhikiza kwakushawa uphondo hayi isigubhu. Uyawuzwa umehluko? Ubuhlalu beqhikiza babungefani nobejiji obeqhikiza kwakuyiqabane elilwandle obejiji ubuhlalu obumhlophe. Eyihamba kanjalo ngoba yonke into inemithetho nemigomo yayo. Akumane kwenziwe nje impilo engahlukanisi ihlobo nobusika. Zonke izinto zihamba ngokuhlukana kwazo empilweni. Ngingakahlali phansi ngikhulekela ukuthi baholi bami ama-category mahle ngijabule kakhulu. Ngiyangibuke mazushaya zubekile selumnandi udwendwe ekhathide. Makufika lesi sigaba sekuthiwa kuyamelelwa. Kusukume nje indoda nje ebukeka ingahloniphekile. Angazi ngiyacela baholi bami ngiguqa ngamadolo. Ngicela angazi noma nizongiedela noma sokubheka kokuzayo abameleli laba babuza ukuthi uyamthanda na. Kusukuma indoda esindwa abantu uyibona inamahlona ayinakho ukuzethemba nangendlela ebukeka ngayo nangendlela egqoke ngayo. Ubaba nje kuthathwe nje ubaba nje abanye bayamhahabuza nje abamhloniphi kodwa bathe lo msebenzi wakhe hey mana yenza ukuthi hey uzibuza ukuthi ubaba kabani lo thathwa kanjena phawunikelwa lo msebenzi mayezothethiswa kanje. Ngicela leyo ndawana siyibheke okunye nokunye mayisaqhubeka into enhle kanje esifisa ukuthi zonke izinto zivuke zonke izinto eziwubuthina sizibeke obala njengoba ngithi kufanele sizwe manje ukuthi umfoka bani ushaya ijiji lakwabani sihambe nathi masingaye indawo sigwebo siyoshaya isigubhu ukuthi kulaphi kusiphi isigodi kuseshawe kusobuka kuyafana kusemahlabathini sibuyisa le yanto. Intombi mayiqomile kwangafakwa phansi kwamatafula kwakuma iduke elimhlophe
kodwa kuhambe kwangathi lezo zinto izinto zabantu ama-uncivilized, izinto zama-barbarians, izinto zabantu abangahloniphekile, abangafundile, abangazi ukuthi benzani. Asibuyiseni bonke ubuthina, izwe lizobuyela endaweni yalo, ngoba uNkulunkulu nanka amadoda uwabekile, nazi izazi tjatha ezayiphuma kuphi eMpumalanga. Nazi uyithumela uNkulunkulu ukuba zizovusa ubuthina, sibe nesibindi, siveze lezi zinto obala. Nanka ama categories, siyajabula, sibona isigeke, sibona omama lapha bemvunulo ihlobo, sibabiza kanjalo ngakithi. Kuyasijabulisa konke lokho ukuthi akusuka kungadlalwa lapha, kuyasetshenzwa ubuthina lobuyana. Shayelani ihlombe National Ingoma Awards. uNkulunkulu anibusise vele mawuphila uphila ngaphansi kwamagama khona kodwa ngoba engani phela vele amagama esiphila phansi kwawo lawo siyoze sihambe emhlabeni kuloko kwathiwa awu vele phela engani kodwa phela siphila phansi kwawo kodwa abaholi bami ningakunaki lokho sicela niye phambili ngoba nithunywe mhlambe ilembe lekamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeke ngoba kwakuyinkosi yasemashobeni uTebula abafazi baka Nomgabhi betebula behleze emlovini bathi uShaka ukubusa kakubankosi kanti lapha khona ayakunethezeka inkomo ekhala emthonjaneni zonke izizwe zizwile ukulila wasibumba isizwe asingasihlakazi. Ngiyathobeka kakhulu. Siyathokoza kakhulu Sothole mfowethu, wabeka kahle kakhulu. Yeah, sikuveze bakithi ukuthi zonke lezi zinto esibona lapha zizihle kangaka azishi zenziwa ngabantu abangakholwa, ngoba naleyo kholo bayichaza kabi abafika nayo, nabanikazi baphambili bayichaza kabi. Usathi mawukholwa fanele ube ithithi ibala nje sekholwa, esingakwazi ukugiya, esingakwazi ukugida, esingakwazi kwenza lutho, bayithatha kanjalo. Thina sithi sikholwa sibe sithanda lezi zinto basibuka sengazi ukuthi sikholwa lokho kungaphelele. Nansi inkinga lapha eqala khona Somnandi. Ilapho nje. Noma nje bathi mabeyifaka lento okholwa kwangathi manje mawusukholwa kufanele uzenze le zinto zesintu. Mawuzenza hayi ukholwa kancane lo. Kholwa kancane lo. Wavunula nje we. Uyabo? So akusho ukuthi awusonti uma ngabe wenza lezi zinto zesintu. Sizolushumayela ke lelo vangeli thina ngoba nathi sike sasonta sakuba yilezi ithingithingana. Uyabo? Kodwa singavumi ukuba yilezo thingithingi, kodwa imithetho yesonto ibitha sibe yizo. Senqaba thina ukuthi awungeke ngithi ngikhule ngiyinsizwa yakona ngoma bese ngiba isithingithingana nje ngoba nakuthiwa ngiyazonta. Lutho ngakwazi. Ngangufaka impela uthaya kodwa emva kokuthi kukhona insizwa. Solushumayela lelo vangeli ukuthi uyakholwa. iBhayibheli uNkulunkulu akafihle lutho angalifuni. Bhala yonke into engayifuni eBhayibhelini ikhona. Uyabo? So uma ulifunda iBhayibheli uyasichaya into engayifuni uNkulunkulu nansi. Singamsukeli bakithi simfaka izinto angayishongo. Uzolithola ngoba uyakholwa uNkulunkulu akakufuni ukuthi uyasho cha. Uyacabanga nje uthi hayi ngoba isikhathi esiningi abantu abaningi abakholwa benza lokho kusho ukuthi akufuneki. Kodwa uNkulunkulu akanankinga naleyo nto. Bayamsukela nje. Ngeke ngibaleke embovu kuningi abamsukela ngakho. Ake ngikhawule khona la ngoba uzokuba sengazi sengiyabaqala. Handiyembo injani hamba nemvula handiyembo injani hamba nemvula handiyembo injani hamba nemvula